nabanye ke mhlambe ke engababonanga abakhona siyababingelela abo. Ngiphinde futhi ngibingelele ubuholi beregion yase Moses Mabhida sithi siyayithanda Moses Mabhida siyayithanda. Sibingelele ke sibonge nama comrades angazange alilahla ithemba aloke uphushile lo mbidlango wokulwa nokuthi sithola amavote ethu. Ningadingi bali maqabane, fanele silwe lempi izifike egcineni. Ngizobuya ke futhi ngibingelele ubuholi beprovince obulitwa unqamala obulitwa uphakade uprovincial convener wethu. Sithi siyathanda phakade, siyathanda uphakade kakahambi yedwa, uhamba nethimba lakhe abaqokwa nalo umongameli. Ithimba elibizwa nge-Provincial Working Team. Sinaye ke uCommander uKadebe obizwa ngoBhubezi. Sibuye sibe noCommander futhi uBhuswa kaMvelasi uNgoza. Ibona bakhona la namhlanje. Ma-commanders siyazi ukuthi ngokwe-constitution yethu umkhonto wakhelwe phezu kwey'nhlaka ey'thize, umkhonto wakhelwe phezu kobukhosi. Siyibonile induna la umsholozi ngaye ngasebenza nayo ke lensizwa, bangifundisa elinye iculo leli engeke ngicule namhlanje elithi uyashinga. Ngeke kodwa ke ngiculele lona namhlanje. Umkhonto wakhelwe phezu kobukhosi, umkhonto wakhelwe phezu kwabaholi bendabuko, umkhonto wakhelwe phezu kwabefundisi, umkhonto wakhelwe phezu kwabaholi babelaphi bendabuko. Sinabo ke bengibabona abanye la, sinaye nogogo uMakhosi okhona la onathi nabanye ke ngibabonile nje baningi. Siyathanda ukuthi sinrecognize njengabaholi babelaphi bendabuko. Ngizothi ke manje ke ngoba ke sesibingelele sathula nobuholi khona lapha phambi kwethu, ngizocela ke manje bengikhulumile la no program director ukuthi sizocela into engalali. Usekhona nje uMapholoba, uMapholoba mawusekhona baba, sicela uzosisukumisela la uCommander wethu uMacingwane, ube uyena osethulela inkulumo yethu. Tengalan, Agathilele namhlanje itengalala. Ilele zwi, ilele ubuthongo seyiphaphamisa. Vuka into engalali. Uma kukhona olahlekelwa amafoni angithinte, kunamafoni akhona la. Wentengala. Hawu. Wentengala. Yo. Yavuka, shaya maphela, shaya izandla. Yavuka itengalala. Yo. EMK, Iaceles Pato, Iaceles Pato, Iaceles Pato, Iaceles Hello, EMK, Iaceles Pato, Iaceles Pato, Iaceles Pato, Iaceles Pato. Hello. Hello.
awuhelele washa hayo hayo awuhelele siyasele nato washa awuhelele awuhelele Saba. Hayo awuhelele hayo siyasele Nijala rabato, usufiri ukoto, usosele smato, hey, yabona thina, sibezele kakhulu, sibezele ludote, uyisani zethu, umkhulu ufikile manje, washa. Awuhelele thina siyasele awuhelele awuhelele washa dambe awuhelele thina siyasele awuhelele awuhelele Asha! Mas é Jerry! Se a cena esbato, vai! Se a cena esbato, yavuka yama yathi inqinqo sishaya abakhwela silizele umholi wethu siphethe amaqingwana uyasihola ngenda yomkhonto iprofit isezandleni zakho maqingwane yimindi inkosi ayiphethe makhuze Moyizela siphathe amaqingwana siphathe Viva mkoto wesizwe pepa Viva Hana mkoto wesizwe tangana Long live Mamalala, long live Jacob Zuma, long live Asa mkonto kwaza Chitela mkonto chitela Thank you. Where is my boat? Where is my boat? Lipi Potlam. I isini Potlami. Alta. Angibingelele. Engicela nje ukumbingelela kuqala kunani nonke makomanda. Usekela sihlalo wethu
kazwelonke ukomanda uMkotsho okuyena ofike namhlanje la kinina ezobuza ivoti lenu nelapho. Siyabingelela Deputy National Chair. Ngokunjalo uhamba ke nathi sonke kodwa uhamba neNational High Command yethu yonke la KwaZulu Natal eholwa ile ndoda ekade ikhuluma la yakwaDonda uSibusiso Donda. Ngokunjalo nathi kukhona isihamba nabo laba ama-members e-PWT wonke lama-komanda ama-members e-PWT wothi lawo siyawabingelela. Viva PWP, viva! Viva PWT, viva! Viva National Command, viva! Aida! Owethu umsebenzi. No, it's okay. That's a boy. There is a base of revolution. Osbranda yilo ngibambele kanje. Ufuna i-tripod yami lefana. Awungadala kunandi. Uphi unandi? Unandi yena. Qhakazi. Uphi? Ula phambi kwethu. Uthi akuyele tripod yakhe isezandleni. Yes. Kule lapha endlini. Revolution in America, the president of the revolution all the time. Kodwa ke kuthiwe angizonazisa ukuthi inkantolo itheni. Sengena lapho. Mangikeda ngingena lapho. Ngizobe senginazisa ukuthi sizokwenzani. CPWT. Number 1. Inkantolo ibhukile namhlanje. Yakucela ukuthi iyozisukume futhi ngomhla ka-21 kuJanuwari 2025. Kodwa ithe ibhuti inkantolo lo bekade phethe icala lomkhonto wesizwe lapho ngamalala babutholme amasotsha omkhonto wesizwe amakomanda abamba isela elantshontsha amavoti phansi ngesela phansi ngamasela phansi uthe ungamalala
noma ngabe lakini isela it remains isela, noma ngabe ucomrade wakho isela it remains isela, noma ngabe lintshontsheni isela liyisela nje. Ngisho ungantshontshani uma uyisela yoba isela. Futhi sithi away with isela, away. Uthi ke lo yamanje kaDepetikana eseleni njoba ngihlephisa nje icala lakho eselandini uyobuya la nesicelo sakho ninommeli wakho sokuthi wena khishwa kuleli cala discharge asikho leso sicelo. Wena kuyatholakala ukuthi kukhona ubufakazi okhulu uzophendula la inkantolo bokutshontsha amavoti nokwephula umthetho. Makomanda seMoses Mabhida siswele plan bekufanele sinenduna yakwaMakhanya umkhuzi wamabutho bekufanele sinithengele inkomo nje noma zimbili nihlabe nidle. Istep sokuqala iphase yokuqala empini yethu no-IEC ilona cala lokuqala leli isishilo imanje lethi abaphendule. Nathi ke sijabulela nina ngoba imanje ivumelana nani makomando Mkhondo ukuthi kwaba khona ukwephuka komthetho okufanele ukuthi kucutshungulweke inkantolo. Mandla Moses Mabhida, mandla. Mina mandla Moses Mabhida. Ukuba ninayo i-counter revolution ngabe niyahamba, ngabe niyedlula yonke le province. Nisushwa niyayile counter revolution ephakathi kwenu. Kodwa ke nizoyinqoba. Njengoba no-IEC nizomnqoba, nale counter revolution nizoyinqoba. Thina-ke besizonibikela lokho nje. Kodwa okulandelayo ozokhuluma ngani usekela sihlalo wethu okuyena ozothi nje egameni likaNcamalala uyena orepresent umongameli Masila. Uyena ozothi ke abekwa amazwi lethina sithi hayi halala Moses Mabhida, halala Mkhondo wesizwe, halala. Halala makomanda, halala. Lesinye isikhathi nani amadela kufa. Halala amadela kufa, halala. Ngiyabonga. Thina-ke uhlelo esifuna ukunitshela ngalo. Siyezwa thina ukuthi khalwa ngathi CPWT kuma-regions. Futhi silohlelo nokuya kuwo wonke ama-regions. Silohlelo nokuya kuwo wonke ama-regions. NaseMoses Mabhida siyeza. Siyofika eMoses Mabhida. Comrade Machel, mangabe sesize Moses Mabhida, siyoqala nawe, siyoqala kubantu esabaphoqa, kubantu esabaqekela phansi, siyoqolisa kubona abantu base-Ward 2. Abona abantu siyoqala kubona. La isaqala khona
yile isakela khona ikona i-counter revolution in motion eWard 2 siyoyakhona futhi masiye eWard 2 siyoya nasebukhosini bakuba obulapha yabakwamphumuza ngoba abantu abayikanta revolution bake babayekele umqondo baze bacabanga ukuthi aniyazi Moses Mabhida indawo esiyazi ngaphezu kwabaningi abazalwe izolo ngako siyazi konke okwakhulunywa leWard 2 siyokuphendula eWard 2 kumphakathi waseWard 2 sikuphendulile yingakho-ke makomanda sijabula uma kukhona amakomanda aphushi revolution eMoses Mabhida ngoba siyobe sihamba ngani siyobe singani ne-counter revolution yobikhona siyobe singalo nayo sitshengisa ukuthi imphuka njani politically politically bankrupt uvele ube bankrupt uba nomhlaba wonke. How are you? Soqhubeka nayo-ke leyo Bobus. Nice. Sozobona yes. Sesabisa asizesabi hayi asibesabi Siyabafuna. hayi asibesabi siyabafuna hayi asibesabi siyabafuna long live Moses Mabhida long live acha kubonga ngiyezilokhethe kuthi Amandla Mata Kwaza mkonto kwaza mkonto kwaza Tiyekiela mkonto tulijela Sohole kamalala sohole kamalala sohole One command One mission One command One mission Thank you comrade Makomanda ngiyabonga program director national leadership provincial leadership youth league women's league leadership ngiyambonisa nonke abafundisi ama-hepalis induna ngiyabonisa kakhulu comrades the message ukuthi KZN is very, very important kumkhonto wesizwe party. Amavote wenu ayayenza namanye ama-province ukuthi athole ihlalo eParliament. Kungakho-ke i-government, kungakho-ke i-NL iyazama ukuthi ithathe iNatal and iyithathile iNatal to reach us. Ngoba if sesayibusa iNatali bese sizoba exemplary kwabanye ama-province. Kodwa ungakhathazeki i-National High Command under the leadership of Umsholozi sine plan kumele ibuye i-KZN izobuya yona. Kungakho namhlanje umkhonto wesizwe party especially in KZN is highly infiltrated. Not we infiltrate abantu aba-ordinary. CIA ama-Western intelligence as-infiltrated. Nayo i-ANC ibathengile abantu ngoba sizwile ukuthi bakhona abantu abathengiwe abanikezwa ama-5,000 ukuthi bazodisrupta. And then comrades, ngifuna ukunitshela namhlanje phambi kwe-High Command ukuthi abantu abadisrupta i-MK party gatherings or programs bazoxoshwa. We are going to take disciplinary measures.
Kunabantu abayenza lonke lona. Sibabonile awaziye commander. Noma ke izinto ikhalo zabo zitheni angeke udisrupt igathering. Usizele kahle wajoyina umkhonto wesizwe kodwa sizokusiza ukukhipha umkhonto wesizwe. Ngalabo comrades ngithi laba bebe demonstrate bazi ukuthi bahambile umkhonto wesizwe. We cannot march forward. Singapore united. Singapore discipline. And ngiyabonga comrades ukuthi ninikeze support i-provincial commander. Le collective yakhe. Commanders, angeke sibe nesifundo ngalabantu abangekho discipline. We will be merciless and brutal because kumele silungise impilo zabantu base South Africa. Ucommander president umsholozi uyawabuza ama-MPs wakhe la eKZN wathi ufuna kuma-rural areas kube namathaya isikontiri Taro. Manje ke labantu laba bangazosideya basibusele emuva ngoba thina sinya phambili. And I want to remind you completely. Lapha kathi wethu sine-train personnel omkhonto wesizwe training exile ngazonke izinto. We are going to implement lento ebizwa ukuthi MCW. Matshontsho. Thank you, Commander. Nasengilandela wena. No, it's okay. I'll use this one. I've got a channel. I work from home. My studio time is at home, but I do travel. I'm a event MP. And when I also from here. Where? Okay. We MP? But that's good. I hope we're okay. I am Susan, guys. Are you also going for lunch check on host? Uma serviu aí na zona inicial. Quando ele chulugayo, isali chuluga kanjani. Please passei my channel. Select later, please. This one, let's
Because honestly, traveling is costly, and I cover all MK events. Because into into bebangayenza bebangaorganize mhlawumbe kule communication Yeah, that's what I want also. Sesiyavala ngalo nje ba-entertain i-leadership noma yasenze njani bese sobuya. bakhombethi siyabuya ngomhlaka 21 sizobuya ngithi khululeka iy'ntanga sesilwilile iy'ntanga silwilile awukwazi ukuthi you are guilty bese uyabuya ngakusasa uthi not guilty bese kuwena usuzo-account kuyobe sekuzo-account-a yona imali i-program thile iyeni ba-guilty nenze siyokhampeyina into ehambayo bakhombethi ake kungaphela amadaba sosokukhona hayibo impilo ephele ngiyaziyo He's a